Ufika ke nalo. Asambe phuma nawo Sando. Ay wathatha. If azomjabulisa ayithathana. Awuthathe impahla zakho Sami. If zizonijabulisa hambani. Cha imalathi bengiyithanda impela. Thathani hambani nazo hambani. Ayikhenye futhi. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nisi Nasmik, the MC with the Hennessy Skimsa Heist Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Las kala konas, shuba konas, tetema konas, ziba kona go loudspeaker, and it does not end here. Now, if you don't know, now you know. Zuzo kala zo shuba zo tetema, zo go loudspeaker again. Today we've got a little nyana story that we want to find out more about. Like I got tiny details, but uniga zo indaba. Ukhona azositshela ukuthi enhle zikhiphani umuntu akhe osuspectani nani. You can definitely catch us on all social media platforms, Facebook, X, Instagram, and of course your YouTube, because it is what it is. Before it was what it was, Danko is the place to be. Sisibongiwe ngicela ungisondele sithando sami. Uyeza guys, she's coming. Uzane ansara jam nalelakho. Danko. Sisibongiwe. Uyaphila? Ngiyaphila bana. Ngiyaphila. Igama uNizi ngisuka kwa CMTV. Usibizile namhlanje? Uthi inkinga kwenzakalani? Ngihlala nomuntu. Lo muntu lona ngimthathile ngahlala naye emkhukhwini nami, like besizwana angicela ukuthi uzohlala nami, une problem lapha hlala khona. Hlala naye ngimenzela everything, and lately he's been busy efonini. And ngiyamangala ngoba masiqala iphone bekwethu soyi2 manje sekweyakhe. Oh, okay. I understand ukuthi why. But abantu bayasho ukuthi bayabona ahamba nobani uya nasemini, like mangiphumile ngoba ngumuntu ophumayo esikhathini esiningi uhlala kunabantu abangenayo lapha. And then Angazi, I think unento ayenzayo. Okay, and then uqaleni ukumsola Sisibongiwe? I think sekunenyanga. Okay. Umsola nje. Yeah, ngimsola ngefone ngoba manje makaphuma sekaphuma nefone yakhe, kanti bekangaphumi nefone. Ifone bekuwa amafone wethu sihlala nawo la etafuleni, so seyahamba manje. And then ifone yakhe ine password? Seyine password. Seyine password manje beyingana password. Password. Okay. Yeah. At least ukuphila password. Password. Yeah. Okay, and then nahlangana kuphi kanjani? Sihlangane khona la endaweni. And like he says, he's so loving. Kuthi nokuchita kwakhe ake kuzukubona, but kuyayenzeka ngoba ngiyabona mina umuntu if bekathi makafika iphone sidlala ama games soyi2 efonini, manje iphone isekathi manje noma ye toilet uphuma nefone. Nasebusuku makalele uzongitshela ukuthi udlala igame efonini, kanti kunomuntu akhuluma naye efonini. Okay, and then njengoba ungitshela ke ungibalisela into eyachaza ngaye, like ngifuna ukwazi kancane nje ukuthi into eyakubizela kuye uzuvuma ukuthi uzohlala naye. He's loving ngamampela, ngifuna uqamba makunothando, like wenza anyway une respect. Okay, so Sando sami ungathola ke ukuthi kamampela umuntu akho kunomuntu abhizi naye, iyoba indaba enjani? Ngizomxosha vele mncane, I think kumele aqhubeke nento ayenzayo. Yeah, ngiyamkhulula. Uzomkhulula? Ayikho into nje wena into ozoyenza. Akahambe nomuntu wakhe. Okay, Sando sami. Ngicabanga ukuthi sengisizwile ke isikhalo sakho, sizohamba ne. Bafethu, asambeni. Dlams, asambe mfana. Sekunjalo ke bafethu, sekuyileso sikhathi sesiyomfuna umuntu wethu simthole, because amatsetse awuyenzile umsebenzi wabo, and manje sekusele thina ke ukuthi senze owethu. Shaya imoto boy. Ovelo washayela nengoma ke mshayeli, uyehlise nje inxeba leli sinalo. Uzizwa kanjani? Like angazi the guy ne mncane, and masihlangana ne ngengambuza ngathi mina awe ukuthi ulengana ne firstborn yami. Wathi awe but angifuni intanga zami. But if kwenzeka ngiyamthola nentanga yakhe, ngiyabakhulula makahambe vele
like masihleli ngiyaye ngithi yazi you need ukuthi ujole ngoba usesemncane uyadinga ukuthi wenze izinto uphuze ubuye ngabo 12 ebusuku and mina sengimdala ngikhathele so wena ungazenza ngiyakukhulula angayenzeli lapha kwami akayenzele kwami ile nto engicabangayo na nje injalo lena because umthathe angayilutho nje yebo anganalutho angikhaleli next buya yiki into engizoyikhalela okay yena uthando lwakhe lu right but akahamba yoyenza izinto akhule akhululekile futhi zakhe akhululekile angaloku abambela ama phone phansi kwemibhede yeah sesifikile bafethu sekuyilo sikhathi ke manje umshayeli uyasho ukuthi sifikile so asambe siyobabona Need masla. Bangapha lamsi. Hey Wando. really Wando. and then Wayengonoka. Sanman, Wayengonoka. Nijan. lokhe kwami Ngiyaphila, ngicela Lokhe kwami. ngisondele. Ayithola nje emsebenzini wena. lalela la ngithi mina nawe ngitshelile ngathi if kunento oyenzayo ngiyakukhulula njengamanje Mama, asenzeni kanje ilula Mama uthe emsebenzini. So, Puti unjani? onayo Ngiyaphila, ngicela ungisondele kancane. cela ungisize cela Eh. ngiphumele Ma- lalela Bebeza. Mala mama. ungalingi Mama. Ngicela ningisondeleni. Woza sithando sami woza. Ngifuna ukuthi sizokhulumela ngaphandle singaze simoshe into zakho yabona. Puti uyaphila? Siyaphila njani ma? Ngiyaphila. Inkhona ma. ile yami cela ukhumule ishot yami khumula Ungangibambi mina. umuntu wakho Lavi. Ushap. Dinsa. Mina nobhuti sathandana ubhuti ungitshela ukuthi la kukwakhe ngihlala ngize ngizomvakashela vele So wena nobhuti niyazwana. mina nobhuti sathandana Okay, niqale ningithandana. sina 3 months sithandana Na 3 months. intanga zakho And then manje njengoba athi yena kukwakhe lana nawe wavuma. ngivumile ukuthi kuze la kukwakhe ngavuma nami ngahlala naye ngihlala ngize And then mama awumazi yena. angimazi Awumazi. Buta ngicela usondele. Ukahle. Ngiyaphila njani? Yini lezo zenzayo mara? No. uthela uyena next ngiyafika ngiyakufita udla kwami Mama, andapende bowungenayo ugqoka itranka yami Manje sithando sami le situation uyayibona ke. hayi ngiyayibona le situation inkinga Manje manje ucabanga ucabanga lo mama Inalo mama kukwakhe la. kukwakhe mara akakwazi ukusatisfy indoda Awazi wena uyakwazi. ya mina ngiyakwazi angaphikisa kanjani indoda iyayiphekela mama lula hambani Buti. Yebo mama. Uziphendulela uthini kule ndaba? No, umama ngisamthanda ne. Ngisamthanda noma kwezeke into nami bengayilindele. Wena wayenza izinto ezisnacks kwakhe. Kulezi zinto avame ukuyeza ubuya late emsebenzini sometimes anje ukhathele nami ngigcina sengilinge ngake eceleni ke. Okay, so usho ukuthi usisi ngapha uyisilingo. No, naye ngiyamthanda uma umntanami. Uma umntanami. sekunala abantwana kusho sengizodla nabantwana futhi No. How chum? yebo Ufihla indaba engaka? Uthi nitshala 3 months kanti uyibaby mama. ngina 2 weeks ngipregnant Ngizoyaphi mangihamba. I don't care ukuthi uhlalaphi Ngizoyaphi mama. And that athuna 2 weeks mom, athuna 2 weeks pregnant. yabona sekunomntwana kusho ukuthi edeke another plate So nina kule 3 months ni 3 months dating 2 weeks pregnant. sathandana ngithi Niyathandana? Manje uzokuondla kanjani? Awondle nomntanakho uwazi ukuthi akusikukwakhe. indoda uzoyenza iplan mina bengicanga ukuthi kwakhe so uzoyenza iplan uzobona ukuthi uzenza kanjani Mama, indoda ngiyacela mama. Mama. Umithisile mos. No, Umithisa umntana omncane. no into engethi ngigcine sembole omunye. Yeah. Mama sometimes Iza ngapha sithando. ulobuya athi ukhathele Yeah. yabona. Yeah. Even ngathi asiphume saphe sobuka ibhola stadium. Angazi umuntu o straight. Kungakho nami ngigcine sembona bole eceleni. Okay. Yeah. Yini into ethandile ngomama? Ka7 thandi imali yakhe. okay done phelele Thandi imali yakhe.
Yeah, angazi ngizothini mina. Yeah. Bowuthanda imali yakhe. Ngithanda imali yakhe. So bomyuza wena. Ngabe sengiphuma kanjani ngithanda ngizoyaphi mamphuma. Bowucabangani? No, bengithi nami ngiyaganga bengathi emsebenzini bengathi ubuya Eliso. Hayibo. Nami ngithi So Sandra Sam wena uyibona kanjani le situation ke? Njengoba sebamxoshile kusho ukuthi ngizomthatha uzohlala nami ngithi. Kini? As long as ngizohlala. Girl, Hayi akunastress. uzohlala kini? Wena uhlala nobani kini? Mina ngihlala nomama wami so sobona ukuthi senza kanjani impela ngisathandana mina nasathandana futhi soba nomntwana. We Kodwa ngithandi. Anginike into zami, nje. i-ID yami, Yonke card lami, yonke. And uma umkami lo ngiyamthanda kakhulu. Ngiwashisa amabhodwe ngiyapheka. Washisa wena amabhodo. Kupheka wena. Pheka mina. Niyancedisana. Nge-couple No. besenza yonke into together besincedisana ngaze ngathi washa. Uyasuka abone ukuthi ngenza umsebenzi angincedise. Sometimes unokuntethe ukhathele ubhizi nefoni. Awazi ukuthi And yena uthi wena busy nefone. mina ngiba busy sometimes manje yena kakhulu. Mina Ngiwasha kanjani amabhode? Sebenzisa sonke. Ngiwasha kanjani amabhode mina? Ngipheke mabe ngibhizi ngefoni. Yena usuke kuphi? Ngisuke ngifuna. Sibonge ngicela uziphendulele. Le umuntu lo amafoni awethu soyi2 mara eyakhe bese kathi nanoma ye toilet seyingene esikhwameni mina eyami ngisayishiya mina mangikhuluma nefoni sisonke efoni uyayizwa nento ekhulunywayo Foni yomuntu omene uyithini? Yeah, ne. Foni So yomuntu okay. If Amaphilo wami khona amaphilo wami la ayithiwa ala endlini ngiyafuna amasamba samba nawo. amaphilo uboletha amaphilo. Yimi engathengile lamaphilo. Walethe nini? Asolanda. Asolanda. Sanda sami lalela Ma. utiza lo Ngicela ukabona. ake nale yazini ufika ke nalo Asambi phuma nawo Sandra. ayi wathatha if azomjabulisa hayi thatha Awuthathe impahla zakho sami. if zizonijabulisa hambani Manje okay. Thatha amaphilo wakho. Beni busy ngamaphilo wakho. And then maniqeda lapho kuyenzakalani ke manje? Biza ngapha. Sesiyenza iplan phambili nje masifika ngizokhuluma nomama vele kithi kune room ngaphandle singahlala khona for isikhathi until aphani. Umama wakho Chomi I'm worried uzothini wena ujolana nabantu abangaka. indoda ephuzayo ngapha nomntwana ozayo ebhemayo kumele idle ayidli njengomuntu idla njenge Manje Okay. mnganike awungitshele. Ibhegi uyophuma nje. Ufika nje. Angithi imali yakhe. ufika nje Imali yakhe. Kunjalo ukujola labantu abadala. ufika Kunjalo ujola lo gogo. Ugogo uzokubalela ukuthi uyathengena ukudla uyaqokisa. Mara nawe awukho kude nakuye mos. No, hayi yena ukhulile. Ukhulile kancane kushiya ngo2 years. Okay. Mina ngisesemncane. Usasemncane igazi liyagijima wena ne. Oy, mina ngiyapeta indoda yomzulu. Uyapeta? Ngiyapeta mina. Sanaza umuntu akhathi uyapeyita yena. Yeah, bait. Yeah. All right. Yalazi uqatho lami la umama lo. Ini? Uqatho. Uchatho yini? Isipeti, ngiyapeta mina. Uqatho. Phela manje indoda kufuneka ube fresh la. Yeah. Manje nilokubuya ukhathele. Ene leso sikhathi wena ufuna ukugijima wena. Ukade igazi lami liyagijima. Manje ngingagcina wenza njani ke? Isalukazi sheshe sikhathale yabo. Isalukazi Akakwazi nokusizifaya indoda yakhe manje ayena shem uyagijima shem. wena uyagijima nje. Ngabi. Uyagijima. Hayi. Lo ngathi umncaninyana kunawo. Yebo. Kuthiwa akumele wena uyibeke phambili uyincomo wena. Umuntu bangabe ethi hayi wesakazi. Nami kuyangijabulisa lokho. Angazi kumama ukuthi yena ke bezwa kanjani. Sando sami wena bozwa kanjani ithi ngibuze wena ke ngibuza ukuthi wena boyizwa kanjani? ingubo endala labafana Ingubo endala yenzani? labafana Ilala abafana. yeah Bathi ingubo endala ilala abafana. Uqala uthini? Uqala uthini mama? ngaze ngakchange napkin Uyisisalukazi mos. Noma ubeba kucela ukuthi azi ngifuna ukuhamba ngesame uyamkhapha uhlala umtshela ukuthi yo baby ngikhathele ngibuye emsebenzini mina ngiyekuphi Wena uyamkhapha? mina ngiyamkhapha yonke indawo sihamba sobukela ibhola. Girl. Yes. lekani hambani lokwenza konke Yebo siyabonga. Leyo iphethe sithando sami yini ke le? Mama ngoba uyavilapha
ubani umuntu olomqinene endini awasizitsha yonke lento leyo. Yini wena into ofuna ukuyenza wena ongajabulela uthi uyayenza yini ngifuna ukukhuluma nawe Yeah. ungitshela ukuthi le wena ongajabulela ukuthi uyayenza eyiphi Njengamanje hayi mina umama vela asembongile ngaye ngoba hayi bese ngiphenduke isigqila sakhe. Yebo. Ya, sengicela ukumshiya ngothula nje. Sengamshiya manje hayi. Mina mangiphuma ngiyophandela mina nawe ngithi Mana nami kodwa ngiyaphanda so mama. hamba ke nomuntu Akusebenzi mana ngiyaphanda. Ngiphandele lo mntwana ozayo. so manje sandwa sami sesenze njani ke manje sikushiye kwakho siphume nalaba namaphilo wabo awusana plastic nyana ufaka amaphilo wabo Ha liki plastic. ikhona wena enye into lapho uyibonayo lapho Sami lapha. Oh okay. Khipha. oh bongafakanga necathulo sandwa Ngithi besihlala lapha empeteni. Khipha mama. Awu, bengimthanda kodwa bakithi. bomthandela imali yakhe mtshela Cha, imali yakhe bengiyithanda impela. Hambani naso hambani. Ayikho enye futhi. Ayikho. checka wena lapha ngithi uyalazi likwakho Nithathani konke. Mawukolo shoda ngizobuya mama. Ayi uzokuthola ngikubeke lapha Okay. ngaphandle kwesango. Mawukolo shoda ngizobuya. Seningachi- seningachifta ke nina so umama kho uzovuma vele Intombazane naye umama ngithi mela understand so ngizohlala naye phansi sikhulume mela understand. uzomtshela ukuthi umithi Ngizomtshela ngina choice. Khipha umbhede lapha. manje ishot yakho mama akahambe naye. Ezayisasa. awuyihlubuli Nayi akahambe naye. Akahambe. Hamba naye. Mengubo hambani nayo. Nilaleni. okay Kodwa mama ngitho ngathi ubukise ngami phambi kwabantu. Wayibuyisi hamba naye. Sobukisa ngami. Happy lapho yakhona. Hamba. Le under pho. sandwa sami ngisondele sizoxoxa sibayeke bahambe Pho. Ubukisa ngami mama. yo uzizwa kanjani kodwa Vele bengiyifuna into eso. Yeah. Azini umthwalo lo yamuntu. Yeah. Beka umthwalo. Kumele ucabange ukuthi udlile. Kumele wena uphume uyophandela indoda. Iloki ikhona iloki ineke amasende nje ibukelene neTV. libelashiswa nayilanga Akahambe. Azomthatha igorobho zakhe lezi intanga zakhe. manje uthini ngendaba yengane ke because ubaby girl athi umithi Owabo boyi2 babazibonele owabo umntwana. futhi vele bekafuna ukumithisa Yebo. bana 3 months Ngeke ngize mina ngimithe Nkosi yami ngamtshela sisuka ngathi mina mfowethu ngiyakhulula mangabe ufuna ukubona izintanga zakho zibone mina umntwana into yokugcina ngizoba naye nabantwana bami mina. yo sandwa sami ngiyaxolisa but ngijabulela nje ukuthi nami ngikhululekile. ukhululekile uyitholile lento boyifuna uzizwa kanjani iyenza ukuthi ufile kanjani Kanjani? Happy. Cause nezinto endlini bezilahleka. Nemali beyingasahlali ngiyibuza ukuthi imali yenzani iyapi kanti usathane ufidilwane zakhe ngaphandle. ngiyabonga sandwa sami ngiyacabanga ukuthi sizokushiya but ngiyabonga ukuthi ukhululekile ke manje ube right mhlawumbe nawe ungazitholela umshafenyana wentshebenyana No Ben ngiyofuna ikhehla. it is what it is before it was afethu zikhalile zidedebile zibeke la speaker nibonile amabhebeza uthi yena oh spats ubhutiza yena athi yena nje uyagijima yena athi ula udlala 90 minutes yena aziyakhala bafethu if ubona kahle ukuthi anyeke uzimele intanga ekungasizona ezakho hamba ufuna ezakho bafethu because why hlukumeza abanye abantwana like why must you hurt abanye abantwana nabo they have feelings they must feel what they're supposed to feel and when you are playing games yekeni bafethu le nto leyo infidelity is wrong. Anyways, I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skimsa Heist. This was Cheetahs Busted on CMTV SA. Skimsa Msiva. Nalela kola namhlanje. Thank you so much to our team. Thank you so much to everybody that keeps on supporting us and watching us from all over the world. We appreciate you. We love you. This is CMTV. Danko is the place to be. Yourself.